uyanxusa ngiyanathi kuzo zonke ukuthi izinhlelo ezikhona amalungiselelo ephasika izingxoxweni esizoba nazo siyakumema Nkosi ngemva kwale nkonzo esizoba nayo namazwi Nkosi ozosipha wona vula Nkosi izifundo zethu ney'mpilo zethu sizwe Nkosi ukuthi usiphathiseni ngalolu suku ngoba Nkosi usuku nosuku khona Nkosi ufuna ukudlulisa kubantu bakho nanamhlanje Baba khona udinga ukudlulisa ukuthi sikwazi okusha Nkosi okuvela kuwena silungisele ngabanye ngabantu manje siphakathi
besithandile ukuthi nibe khona. Amen. Ngenxa yesisho bazalwane sasigcine sithe laba sebekhulile ababesemakhaya nakuba sisithanda ukuba nabo, kodwa ngenxa yokwesifo sakhe cha kungcono asibonga abasemakhaya ngoba siyabathanda kakhulu. Kodwa siyajabula kakhulu namhlanje ukuthi baphumile emakhaya sinabo. Amen. Ngeshaye ngale sishaya noma wethu noma siyabonga bomma, mamshezi siyabonga bomama bonke enikhona, mama Geba, bazalwane bonke abasha Sunday School egameni lenkosi. Sisenkonzweni yebazalwane eyandulela usuku lwenkosi yamakhosi ezonqanyulezwa. Amen. Sizofunda incwadi eqondene nesandulelo sokunqanyulezwa lwenkosi. Amen. NgokukaLuka 29 nokukaLuka 19 sofunda uverse 29 sogcina kuverse 36. uJesu ungena eJerusalem, isihloko sakhona. Singakafundi baba uLushaba mhlambe ngiyichaze le ndaba ukuthi why is it relevant, indaba nomlando kaJesu engena eJerusalem ube semqoka kuze ungene encwadini. Amen. Ubhalwe phansi kuthiwa uJesu ungene eJerusalem. Amen. uJesu kakhulukazi abantwana bami laba ka-Sunday School, ngoba thina laba badala siyazi uJesu ezalwa kuze kufike isikhathi la enqanyulezwa khona umhlaba wonke wawudidekile, wawungakholwa ukuthi isikhona inkosi yamakhosi. Amen. uJesu Kristu ungena eJerusalema kunabantu abasangabaza ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Amen. Uyabona uma sewunikwe ititle yokuthi uyinkosi, number 1, number 2 uyindodana kaNkulunkulu, abantu balindele izinto ezinkulu. Amen. Izinto ezifitha amakhosi, ezifitha abantu abamadodana. Abona uma kuthiwa uyindodana uyinkosana usuke uhlukene kunabanye abantu ekhaya. Amen. Indlela ophathwa ngayo the-status onaso. So uJesu Kristu balindele inkosi. Nibonile kade kufihlwa ungangezwelakhe. Amen. Nibonile uma kufika u-state president wezwe ukuthi kuyashintsha, sebekhona abantu, kodwa uma kufike umuntu abamthembile ukuthi hayi lo state president, okokuqala bonke bafika ngemoto, yena ukudinga ukuthi akahambe ngebhanoyi kwehla ihelicopter. Amen. Ifocus yasuka kubo bonke abantu ikhulu ebese zikhona, kwakhona lento osihlezika amakhansela ngithi abantu esibahloniphayo, nabo bafika nema-convoy, bonakala ukuthi hayi lo muntu lo uphethe i-province. Amen. Kodwa uma sekufika u-state president, sekufika omangosuthu bahamba ngamabhanoyi, ngama-helicopter. Amen. Kunendawo yabo la bebeka khona, la bezokwehla khona. Amen. Uma behla abehli noma kanjani, kunabantu abababhekile. Amen. Kunamasosha, kunendlela okhanjwa ngayo ngoba sekufike umuntu omkhulu. Amen. So ngalesikhathi ke kufika uJesu Kristu eze eJerusalem. iJerusalem kwakuyindawo yakomkhulu. Amen. La kuhlala khona izikhulu zezwe. Uma uJesu Kristu ezengena eJerusalem, abantu babheke izinto ezinkulu, ukuhleleka kwezinto ezinkulu. Amen.
ngoba kuza inkosi yamakhosi. Kufuneka kubonakale ukuthi kufike inkosi this time ngendlela izinto ezenzeka ngakhona. Amen. Ukuze ungene lo mlando ungena kaJesu Kristu is because kwakungena inkosi wonke umhlaba ubhekile ukuthi kuzoba kanjani isimo. Amen. Ake sifundeni ke sithole ukuthi ungena kanjani uJesu eJerusalem. ULuka 19 verse 29 siqala ukufunda. Ngoba sifunda ivangeli lokuphakama ibandla. Wathi esesondele eBethfage naseBethania ngasentabeni ethiwa iNqubo, wathuma ababili kubafundi bakhe ethi, hambani emzaneni obhekene nani, nothi ukuba ningene kuwo nizawufumana ithole lembongolo lekhulekile, ongazange kuhlale muntu kulo. Lithukululeni nililethe. Uma umuntu enibuza ukuthi nilithuleleni na, anothi inkosi iyadinga. Ababethunyiwe bahamba-ke bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Uthe besalithulula ithole abanini balo bathi kubo, nilithulelani ithole na? Bathi inkosi iyalidinga. Basebeletha uJesu, babeka izingubo zabo phezu kwethole. Bamkhwelisa uJesu, esahamba babendlala izingubo zabo endleleni. Linjalo izwi lenkosi manje kuzophakade. Amen. Amen. Likahlala phansi ba. Nkosi yamakhosi, izwi lakho lithi usibusa ngane kuseni. Leze Nkosi likhulume kuthina ngalosuku. NgoJesu Kristu Nkosi yethu manje usiphakade. Amen. Sengiwundlalile umlando bazalwane ngoJesu Kristu ukuthi umhlaba ulindeleni uma uJesu engena eJerusalem, ulinde ukungena kwenkosi. Amen. Kodwa la emlandweni siyathola ukuthi ukungena kwenkosi eJerusalem akufani nomngena kwamakhosi onke ezwe. Amen. Yena ukhetha ukungena ngethole lembongolo. Amen. Ukhetha ukungena eJerusalem ngesilwane esidelelekile. Amen. Ezazi lento nangalesikhathi bazalwane soJesu Kristu ezazi khona izinto ezasihamba amakhosi bakhanjwa ngamahashi. Zazingekho izinto kodwa kwakuba amahashi asuke elungisela ukuthi lawa ahamba amakhosi. Amen. Kodwa yena ukhetha ukuhamba ngethole lembongolo. Asizwa ukuthi kwakhona i-convoy. Kunalokho uthuma abantu ukuthi hambani niyothulula imbongolo ekhulekiwe. Amen. Abantu bayothi uma bebuza ukuthi nilifunelani, yothi inkosi iyadinga. Amen. What is the relevance of this scripture kuthina? Ithini lento kuthina namhlanje bazalwane? Amen. uJesu Kristu wayekhombisa inkonzo yokuthobeka. Amen. Ezongena eJerusalem abantu belindele izinto ezinkulu ezenzeka emakhosini onke. Ngibingelele ubaba Nkosi yami cha. Siyabonga baba kulento ukungena kwakho. Ufika sesifunde lapha ngoLuka 19 verse 29. Amazwi ajwayelekile ngalosuku. Sesiyayichaza indaba inhlonipho kaJesu Kristu nokwehla kwakhe. Amen. Uma ungena eJerusalem ungena ngesilwane esidelelekile. Sesishiye namhlanje nakuthina kusho ukuthini, ngoba uma sizofunda umlando
kepha singawudluliseli kuthina ukuthi ene kusho kuthini lokhu kuthina okwenziwa uJesu Kristu ngalesa sikhathi. Amen. uJesu Kristu wezama ukusikhombisa ukuthi noma uyindodana kaNkulunkulu kepha usekhona uNkulunkulu odinga ukuthotshelwa. Amen. Noma abantu belindele ukuthi uyinkosi enkulu uzokhothanyelwa, yena ukhetha ukukhothama kuqala. Amen. Uma ehamba egibela ithole lembongolo eyongena eJerusalema, kwakuyisign noma kwakuyisiboniso sokuthobeka. Amen. Wayefundisa abafundi bakhe kanye nabalandeli bakhe ngaleso sikhathi ukuthi uma ubekwe phambili, uma uyikholwa, hamba uthobekile. Amen. So bazalwane, kule nkonzo emfushane ngizokhuluma ngevangeli lokuthobeka, ivangeli lokwehla, ivangeli elenziwe uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyathola ukuthi uma sehamba ngethole lembongolo benze njani abantu. Ngiyawuthanda lapha uverse 35 othi basebeletha uJesu, babeka izingubo zabo phezu kwethole, bamkhwelisa uJesu. Esahamba babendlala izingubo zabo endleleni. Amen. Wavese kukhona red carpet. Amen. Kodwa uJesu Kristu engena eJerusalema njengamakhosi onke, kwakungadlalwa red carpet, okusho ukuthi lana kuzohamba umuntu omkhulu, indodana kaNkulunkulu. Kodwa esikutholayo ukuthi kwangekho red carpet phansi. Amen. Akubangekho masosha eseceleni ayiviliyela, wehamba ngembongolo, ehamba nabantukazana nje bakhe okwayibona abathatha izingubo zakhe nesundu bandlala lehamba khona. Amen. Lokho ukhombisa inhlonipho. Amen. Nakuba umhlaba wonke uJesu Kristu ungazange umhloniphe, ungazange umbone njengenkosi yamakhosi, kuze kuba ungena eJerusalema, kodwa labo ahamba nabo sithola ukuthi bamhloniphile, babona ukuthi inkosi yamakhosi, ebedinga ukuthi ayindlalele red carpet. Amen. Sebekhipha-ke izingubo zabo okuyisign bazalwane yokuthobeka kanye nokuhlonipha. Amen. Kasishoneke kule nkonzo kaJesu Kristu engena eJerusalema, sifunda izinto ezimbili. Sifunda ukuthobeka, sifunda ukuhlonipha kanye nokuhloniphana. Amen. Okusho ukuthi namhlanje kuthina bazalwane, esifundweni esenziwa uJesu Kristu ngene eJerusalema, kuthina asifunde inkonzo yokwehla. Amen. Asifunde inkonzo yokuthobeka uJesu Kristu asifundise yona. Amen. Thobeka. Ukasho nje bakucaba bathi thathe thitho bahleka abantu, kodwa ukuthobeka bazalwane emntwini oyikholwa kusemqoka. Amen. Uma usithoba, uNkulunkulu uyakuphakamisa. Abasithobayo bayophakanyiswa, kodwa abaphakeme bayothotshishwa. It is vice versa in life. Uma ufuna ukuphakanyiswa, thobeka. Amen. Thobeka uyingane ekhaya. Uma uthobela abazali bakho bakufisela izinto ezinkulu njalo ngoba ubathobela. Kodwa uma uvusa umhlwenga ekhaya uyingane, umzali ubekezele nje uthi ngoba sengamzala ngizokwenza njani. Amen. Kodwa isingekho into akufisela yona ngoba uhluleke ukuthobeka. Amen. Thobeka uyindoda ekhaya, thobeka umama ekhaya. Amen. Sidinga ivangeli lokuthobelana elenziwa uJesu Kristu, eyindodana kaNkulunkulu, abantu belindele izinto ezinkulu.
Amen. Siyathola ke bazalwane ukuthi endleleni esahamba sebemkhozile etholeni lembongolo sikhombisa kukhonjiswa ukuthi ahamba nabo bamhlonipha bandlala izingubo zabo. Amen. Bakhipha abagqokile bazalwane bahlonipha inkosi yamakhosi. Nabo bayathobela. Thina senze njani ke bazalwane? Ngeke sandlala izingubo zethu. Kwakuwumlando thina kuza iphasika sindlala izinhliziyo zethu. Amen. Indlala thoba uyindlale inhliziyo yakho udlalele omunye umuntu. Amen. Uma efike ephakeme kodwa wafika wena udlale inhliziyo uzokwehla. Amen. Ngoba wena udlale inhliziyo yakho ngokwamdlalela. Amen. Kodwa uma uthene uzothi wena angenziwa kanjalo vese uthi awenziwe kanjalo usho kumuntu vese ophakeme. Amen. Uzothi kuphela iphasika vese selifana nento engazange ibe khona ngoba kufike umuntu ophakeme kodwa eze ephasikeni wafika komunye umuntu futhi ophakeme. Amen. Lonakale lonke iphasika kanti azange sibambe inkonzo kaJesu yokuthobeka kanye nokuhloniphana. Elamba bazalwane kafushane babanodlela bekathi namhlanje besigacela ukuthobeka okwenziwa inkosi yamakhosi ingena eJerusalema. Kumanje kuzophakade. Amen.